Ukushiswa yini lokho? Kodwa ubani ongavuma ukuphila ey'hlahleni? Kunini kwasa siphile ey'hlahleni? Ngicela ubuze sona sami, afuni yini uzalele ingane? Ngingahlanya ningayifuni ingane. 400 ingane ngiyifuna lapho kuwo. Pho ngizokuzalela kanjani sahlala ey'hlahleni? Uyabona ukuthi sekuningi okumele uyenze njengendoda. Indoda ngiyo. Futhi ngiyazala sterek. Yazi inkinga yini? Wazela. Aw, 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 suka madoda. Nazi lo hlobo lwenkomo zakithi madoda. Wakhe mangethe. Wazi izikode, wazi kale nenkoto bakho zomisa amanzi afana nehlelo kanje. Yadla insele yasentshentsheka madoda. Aw, suka, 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 suka. Sawubona ntokazi. Aw, makhala kanyoka ngithuka wena ngithuka isihangihanga somlilo esilapha enhliziyweni yami. Kube nginamandla ntokazi ngebe ngibuza ukuthi kungani ube ukhetha ukuba umkhunkuli. Uthakasemeni bewade. No, Ngiyaphila la mntokazi. Igama ngubhekane isibongo ngwakaNsele. Ngabe ngiyazolazwe lapha emhlabeni obaba hamba ngibheka lo onecala. Lwanga na xijoho. Ngiyakufanisa. Wanifanisa. Yebo ntokazi ngiyakufanisa. Ngifanisa ngalo ozulazula la engqondweni yami. Osaze wangivalela nemithula yobuthongo. Kahle kahle butiri yini angikoti ku twisisa. Sawubona sona lenhliziyo yami. Njengoba bese ngishilo ukuthi ngakwaNsele isibongo. Ngihambe ngiyafuna la. Ngifuna lo ontshontsha inhliziyo. Ihlahla kuphela ezingahlangani kodwa abantu bayahlangana. Uwena lo imina lo. Kahle kahle ngithunyiwe mntokazi. Ngithunywe yile mizwa yami. Ithe angize kuwe zona le nhliziyo yami le owayebayo. Kodwa ke ngoba iwuthathekile ngicela usale songiboleka le yakho. Mina kahle kahle a ni koti ku twisisa loko ni ku byela ku a na ta vulavula na wena a na ta vulavula ende a ku na lexi mina wena lexi nga ta pfuka hi xi hlanganisini futhi va mhana va ni byele ku ni nga fambi ni vulavula na munhu wa ku nga n'wi tiveki a ni ku tivi a wu ni tivi kombe hi hambana na mina. Uma uthola ithuba ungibuzela kwintombi endala ukuthi wayemaze nini uyihlo kuze kuzale wena. Ngivumele mama ngathi ngiyakufanisa. Ngikufanisa nomama lo wangibelethe ngemuva. Ngicela ungivumele ntokazi ukuthi ngibe indodana yakho yokuqala le ozoyibeletha phambili. Kahle kahle Bhekani i tele mina la khwatini i tele ku ta xanisana i la ka i la moya wa mina kahle kahle i la moya wa mina a ni koti ku twisisa ku i lava yini a ni ku byeli ku a ni vulavuli na vanhu va ku nga tivi why i nga fambi i ya laha van'wanyana.